Blue Nation, ake nicabange bafowethu ngaphambi kokube nikhulume noma ngaphambi kokube nikhomente noma ngabe ngani. Le niyenzayo nibe nithi niyayikhuluma nibe nithi nivikela iqhawe leni uMpungose. Akikho ukumvikela into eniyenzayo. Ukunobe nimvikele inina enihudulela igama lakhe odakeni kakhulu kunakuqala. Uma ngabe izitha zakhe noma laba bangamthandi bekhuluma ngokuthi besola yena ngokulimala kukaMvelase, bese wena uzoqhamuka egameni lokuthi ube uthi uyamvikela njalo mangabusho ngenxa ukuthi awucabangi, uthi uyamvikela bese uzoqhamuka ukuthi bekufanele ukuthi efe ngenxa yokuthi ubekhuluma kabi bemkhuluma kabi bengcolisa igama lakhe. Nizothi lo uManqele obethuma lo muntu besebenzisa lezi ingane ukube zikwazi kube zenza amavideo zikungcolise igama likaLoya. Awuboni ukuthi ngokusho kwakho leyo nto leyo ususho ukuthi lo muntu okhuluma lezo nsolo usuyamvumela manje wena ukuthi uyena ngempela lo muntu owenze lezi zinto kulo muntu. Egcineni uthi lo muntu uyamthanda uthi wena uyamvikela ngenxa ukuthi awukhona ukucabanga uvela ukhulume nje nomkhuluma noma yini. Uma ngabe mina ngizosola umuntu ngithi ubani kodwa sengazibulala umuntu embulala ukuthi bese uyaqhamuka wena uzothi bekufanele ukuthi embulale ngenxa yokuthi ubekhuluma ukuthi nokuthi lento eniyenzayo ileyo nto. Nina abantu abakhuluma kabi uMpungose niyambafakazela. Abantu abakhuluma kabi uMpungose abangcolisa igama likaMpungose niyambafakazela ngokuthi angicabangi vele nikhulume nje noma yini. Ngaphandle kokuthi makufiwe awukwazi ukukhuluma noma yini ngomuntu ofileyo ngoba nawe usazofa wazi ukuthi uzofa kanjani. Mhlambe wena uzofa ngokuthi bekushise, mhlambe wena ufukhala kodwa ukwazi ukujabela umuntu ukuthi umuntu ufile ezifo wena ngeke uzufe. Leyo nto leyo wrong. Uma ngabe kukhona umuntu enimzwayo ukuthi ukhuluma kabi ngolakhuzana, ukhuluma kabi ngeqhawe leni uMpungose, asikho isidingo sokuthi nani nimfakazele lo muntu ngoba indlela eniphawula ngayo, indlela eniphendula ngayo lo muntu lowo niyafakaza. Uma ngabe sithi thina abacula kufunakala bebe personal bekhombise ukuthi bayazizwa lezinto ezikhulunywa abalandeli, nithi nina ingane nayo be personal ngoba ubengcolisa igama lakhe ubefaka uNakhuzana inhlabathi ekudleni kwakhe. Leyo nto leyo isisho ukuthi nawe uvumelana nami mina engiyisitha sakhe mangabe ngithi mina uyena owenze lokho kubi. Usho ukuthi nawe usuyangivumela ke manje ukuthi ngempela uyena kodwa egcineni uthi uyamvikela. Nithi ningcolisa Loya igama lakhe ngaleso sikhathi nithi ningcolisa Loya ningamfuni kungcolela lo kakhulu. Nizothi Loyana uyena uthuma lezi ingane, uyena obulalisa lezi ingane ngoba uyikhokhela imali ukuthi azikhulume kabi ngaLoya. Okusho ukuthi lezi thina sazi ukuthi ufeleni. Okusho ukuthi uma ngabe njengoba efile lona ubulawo ukuthi ubekhuluma kabi Loya. Ubulawo bani ke? Ubulawe uye Loya phela. Mangabe wenza kanjalo. Egcineni nithi nihlakaniphile nazi yonke into, egcineni nithi niyamvikela kodwa egcineni nina eningcolisa amagama abaculi. Anisagcini ke manje ngokungcolisa igama la Loya engamthandi. Seningcolisa ningcolisa ngisho Loya enithi niyamthanda, Loya enithi niyamvikela. Iyekeni leyo nto leyo. Iyekeni leyo nto leyo. Nabo abaculi siyabakhuza ukuthi abanganaki izinto ezikhulunywa abalandeli. Abanganaki izinto ezikhulunywa abalandeli. Abalandeli bohlezi bengabalandeli. Bohlezi bekhuluma noma yimuphi udoti. Iningi lethu thina abalandeli asicabanga, asinayo ingqondo, asukwazi ukubona into efaka umuntu enkingeni. Sebeze bayabalwa manje bobabili naLoya uMbatha, Loya washona eqaleni. Nanikhuluma kanje, nangu nalo ushonile, niphinda nikhuluma kanje. Kodwa egcineni nithi namvikela lo muntu. Egcineni yena igama lakhe liyangcola ebengeke ezekwazi futhi kwezi video ukuthi enimise ethi yekale into enenzayo ningcolisa igama lakhe egameni lokuthi nithi niyamvikela. Awukwazi ukuvikela umuntu ube uzobeka isizathu sokuthi lento abamsola ngayo uyenzeleni. Akikho ukumvikela lokho. Ukunalokho uyaqhubeka uqhubezela more, uyavuma nawe uyabavumela laba abamsolayo ngokuthi uwenze lokhu kwenzeke ngenxa yakhe. Bafethu ayiyekeni lento. Iyekeni lento le, iyekeni.